uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uPastor mama, obaba bonke, omama, ulushalonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu thola leli thuba obingelelayo umama uMzolo eGreat Town eMbuba. Nginofakazi mangaphosisi ubaba uKhoza ubemila ethi uMaria ethi inkosi uJesu entshele kona noma entshela kona nikwenze. Uthe umpostoli eshumayela nanamhlanje uphinde wayithinta le ukuthi kulo mfundisi osesihogweni waboleka imali kumzalwane 50 rand. Uyasho ushela no 50 rand. Ngathi inkosi uJesu ngazini kwamakhapha ngathi kodwa manje umkoleta ngabafuna ngabathola ngabanika imali encane. Ngakhumbula ukuthi hayibo bengisahlala eHammersdale ngangifunda ecollege ngaba nemlenze ngakhokha lo mali yokuregister ngashiya kanjalo ungazi ukuthi kuyongilandela ukuze ngigcine ngikhokhile. Ngithi kona ngizokwenza njani bangitshela usisi wami wekenyama uzokwenza kancane angitshela kamoya ngathi sisi ngicela ungenze kanje nakho ama details ami ngicela ungidlulele college ungibhekele lapho ukuthi ngikweleta mali ngizoyikhokha nje kancane angiyimi nesihogweni anza njalo sisi angiyele college mebuya athi wethule athi ngicela ukutshela ukuthi icollege iyo ekweleta wena ukweleta hayi ngithi hayi akwazi ngihlamba kabonanga kahle ukuthi ngoba ufundile nje ngi-apply athi ke naka iform gcwalisa angisazi kwenza kanjani kodwa bangifonele esikoleni bathi ngigcwalise ngiphinde futhi ngimnike alihambise esikoleni bangifonele esikoleni bathi unemali yakho elana ngithi mina yebo usho njalo sisi wami bathi wathuma bangathi sisi wami washo njalo yathi yebo washo njalo futhi siyacheka nje akukho mali nje sikweleta yona lana ngithi kanti kube nevoice ukuthi ngene emkhosini ngimtshele ukuthi hayibo sisi akuthiwa akukho mali futhi ngibe right vele ngoba ngijabulela ukuthi angikweleti ngibe no right athena sisi ngene emkhosini ikhona imali ngithi ngoba ngingena ngabo uNkulunkulu eshilo athi ngene emkhosini ngathi hayi nje ngaziba ngathi hayi ke sengizongena edrying manje ngiyayidinga le mali bangifonela ke kulonyaka noma bangisendela email ukuthi angihambiseke ama details ngayenza eGreat Town ngalinda ngithi imali uyangena hayi ngaze ngibona ukuthi cha ayikho ke lento ke okay angivele nje ngazi ukuthi hayi na izolo sizalana nganginakile nje siphatheke kabi udriver wethu kuyalena le wonke umuntu nje ubheka le ngibuye ngilale ngithi angathi angisahambi ngisengihamba angisazi nje kwenze kanjani mangithi nje endleleni sengihalfway nje mangicheck ifone yami ngitshela ukuthi njengoba bangifonelile uma ngithi message velela ngene hayibo ibe angisazi nenani le mali ukuthi konje bezwa kanjani ithwe mama konje imali kanje ithiwa angizwa angitshela umama ukuthi imali kanje inemali ngimdumisa uNkulunkulu ngithi Nkosi uJesu akushaya impostoli akukhathazi ngoba kusuke engaveli kuye kusuke kuvela uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi.